Ebafowethu, mina ngiyi-ambassador ye-self sufficiency, ngiyi-ambassador ye-individualism, ngiyi-ambassador ye-internal authority. Yabona makuwukuthi uzocrucifya wena ngoba wena kuhuwe osebenza into ecacile lapho kini, bese ucabanga ukuthi wena abantu bayi-responsibility yakho. Phuma kulo mqondo, uzohamba ngerimi phansi and akekho ozokutakula. Uyabona, awukwazi ukutakula abantu nawe sewuminza. Kwesinye isikhathi you have to learn to say no, ngenxa yokuthi wenzela ukuthi ukwazi ukuthi uthi yes kusasa. Ngoba wena as a giver you should have ama-limits, because ama-takers they don't have any. Othi ngiyiphinde futhi, you as a giver you should have ama-limits, because takers don't have any. Khona umuntu ozozitshela ukuthi hey, mhlambe ngoba imini idlozi lakhanyisela mina ukuthi yimi osebenza into ecacile la, shuthi vele kwakufunela ukuthi nami ngitakule lo mndeni. Lalela, abantu abayona i-responsibility yakho, abantu abayona i-responsibility yakho. Nika, yipha, siza ngokwama-limitations akho. Musukupha blindly nje uzuzicrucify. Yazi khona umuntu othezwa kahle ukuthi akusavumi manje, kodwa still uzicrucifye yena. Hey, ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli. Uyabona, umuntu nomuntu unohambo lwakhe la, and umuntu nomuntu unekarma yakhe la. Yes, ngizwa kahle ngisho ukuthi ube selfish wena. Engishoyo mina musuke uzibophela ogodweni ucabanga ukuthi abantu bayi-responsibility yakho. Ungazibopheli ogodweni, uzuzithethelele ngokuthi wena wabayisibani. Uyazi ukuthi naleso sibani kuyenzeka siphele sicishe. Uyakwazi lokho, siphele sicishe kube emnyama ke manje. Ngenxa isibani azange sicabanga ukuthi kumele sizigcine sikhanya. Yabo? So ke wena you should have ama-limits as a giver, because ama-takers they don't have any. Akukona ukuphoqa ukuthi no, akukona. I-protection leyo uprotecta wena, uprotecta nobudlelwane benu enikubona. Uyayizwa leyo nto? Musuke uzibophela ogodweni wena, musuke uzibophela ogodweni. Yabona, abantu bahlule nangu uRamaphosa, abantu bahlule uhulumeni. Abantu uzobenzani wena uwedwa? Uzobenzani? Futhi ke ngikutshele mina, uyabona lento yokusolvela abantu inkinga, labo bantu uyaba-disempowerisha ubasolvela inkinga. Abantu bayeke befunda ukusolve inkinga. Yes, bayeke abantu ba-assist. Khona omunye umuntu emele umu-assist nje nge-wisdom, umphi wisdom, omunye umu-assist nge-support emotionally, kodwa athi umfide ngemali. Miyeka ayisolvele yena. Yes, uyamkhulisa lapha. Miyeka ayisolvele yena. Uyahamba uwoqiqa. Yabona, hey, abantu ba-equip abantu. Ba-equip abantu. Buka ukuthi, yabona, omunye umuntu engayi-misquote lento engishoyo. Yabo la mangazi kwenze lento wena ucabanga ukuthi wena abantu bayijoka lakho. Uthi uzwa kahle ukuthi la I should have said no, kodwa manje ngokwe-conditioning mina esengiyifake kuyona ngitho lese ngithi yes, kodwa akuvumi. Yilo nto ke ngikhuluma ngayo mina, yilo nto ke le ngikhuluma ngayo to a certain extent. Ngoba masuhamba ngerimi phansi angeke azavela umuntu ozokutakula, khohlwa. And lonto isuke izokupruvela, usuke uzohamba ngerimi phansi to prove ukuthi lento kade uyitshela yona ayikho. Ayikho lento kade uyitshela yona ukuthi wena isibani la
wena isiphefu la, ngoba ngathi bayabizana futhi bazoza bonke bazoza kuwena. Wena-ke you should have ama-limits as a giver, because ama-takers don't have any.